Siyayibanga phela lokho enza inkunzi lana adlala welokhunja. Abangayazi eduze kwakho bathi nje halamuzi kwenzakalani lapha. Lapho eduze kwakho ke Nkosi yami sithola ithanana ezimbili uLuna City nokwazi insele abathandana kahle bese kufika inkunzi malanga ke. Ngadla. Umkhonzi ebuzwa lana ke wafana. Okuyimina loyo uma wengane ongawuhleki udoti. Ohambile uhamba zabuye liwe ngikhona. Yeah. Kodwa ke ake sithi niqhubeke nje nisibuka lapho eduze kwakho kuningi kuphekwayo okuzayo. Muhle umsebenzi wenu. I love it. Muhle kakhulu umsebenzi wenu. Siyabonga sesinconywa kakhulu. Hayi ukuthi ngiyayincoma mina ngiya refresh. Uyanezezela nje ngoba kushiwo wabantu. Manje into engichaza ukuthi usangana kanjena in person kade ngikubuka usangana lapha phezulu kanti umsangano omkhulu la. Hawu Nkosi yami sengisangene. Sengitheni madoda. Ayi ubheda kamnandi kodwa yazi. Sengitheni Nkosi yami kuba sekushilo.